ulokhu ufuna ukulala naye. Manje uyaphika ukuthi wena walala naye. So bengisacela iqiniso ukuthi walala yini naye. Hayi mina ngalala naye phela nje. Walala naye. So awusamkhokhisi irent. Angisamkhokhisi irent ngathi nje ngoba sivumelene angabe khona ikhokhi irent. Sisi ubusholani ukuthi kena awulalanga naye? Ngiyaxolisa singalala naye kanye kwaba ngokuthi yena ufuna siqhubeke manje mina angisathandi ukuthi ngiqhubeke nalempilo afuna ngiphilisa yona. Because angizelanga yona la. Bathi baba ngixaka ukuthi kena ngizwa kuthiwa if ingane lezi zamantombazane eqashile kuwena mawukuthi iphelelwe imali abakwazi ukukhokha wena ubona ukuthi kena ngcono ulale nabo. Indlela e-right yini leyo nto ukuyiqhuba kanjalo? Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sashela udadewethu ukuthi kena kunemfihlo afisa ukuyidalula. Sabona njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngicabangela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngibingelela kubo bonke ababukeli. Uqhamuka ngivela kaNongoma. Uqhamuka kaNongoma? Okay, ubekwa yini la namhlanje? Bengizila ngike ngathatha kancane into zokuxhumana ngabuka lapha ku-Black Life ukuthi into kanjani. Okay. Ngathi hayi nami ake ngihlale khona nakho ngisengxakini. Ithini ingxaki? Susi lapha ngiqashile. Manje khona usise ngemficele lapha naye uqashile uyisiqashi uyakhokha. Kodwa bese ngixoxela yena hamba isikhathi wangakhokha. Okay. Hayi busisi kanjani manje ngoba phela umqashweni awuhlali mahhala kumele ubhadale. Usiyangitshena kayo uma stende wala sisi umuntu angazi ukuthi umuntu kanjani owathandayo amantombazane. Isikhathi esiningi manje ngikhokhile nami ngisafika yabo ngibona nami mastende nje alright yabo ngenankinga noma imali ngingaminayo ngalesi sikhathi abekezela ngize nibe nayo bese ngiyamkhokhela. Kodwa kuhambe kwahamba wathi hayi angabe ngisayikhokha imali rent. Ngobani? Angazi khona ngazi nje mhlawumbe khona into akayibonile kusho ukuthi wayithanda nangoke esengicelile eceleni hawu sisi kanje ungayikhokhi irent angazi mina nawe singakwazi ukusizana. Nisizana kanjani? Kusizana kwethu ukuthi mina ngilale naye ngapha angikhokhi irent. So ulala neziqashi? Indlela usisi akachaze ngakhona. Yeah. Uthi yena wakhokha isikhashana esincane wayekukhokha. Ubala kasakhokhi. So wena ke mhlawumbe usekhona into akayisho kuwena? Kungimangazile kodwa nami ngihlalileke ngakhokha. Kwazi kwafika khona ukuthi ahlale nami phansi angixoxise nje kube ngathi yabo siyazwana kade sajwayelana uMastende. uMastende. Ungakanani yena lo Mastende? Awusekhulile nje impela nje yabona nje ukuthi futhi abunomkakhe manje nezingane zakhe futhi engaphezulu kwami. Uphi umkakhe? Umkakhe ngathi usemakhaya mayichaza my sister. Okay, hlaleke phansi sijabule hawu. Kwenze njani namhlanje uMastende wangashuba ngemali yerent ehleze esishushisa kangaka thina. Namhlanje wahappy kangaka. Ngimangale-ke nami-ke nakho-ke ngiyahlala-ke naye-ke. Hayibo uMastende wanjena manje kusho nje lawo magama lawo athambisa yabo. Hayibo uMastende kaze uze ngani ngiyayibuza ngiyayiphendula. Usho amagama athambisayo athi? Athambisayo ukuthi yabo uyangichaza kade kasangelifisa leli thuba nami ngijabule phela ngenhliziyo ngithi mhlawumbe ngizohlala ngabe ngisakhokha mhlawumbe kuzoya lapha. Yeah. Mastende cha ngichazeleke esho khona ukuthi ngizohlala ngengikhokhe nokudla futhi uzongithengela. Uzokuhlalisa mahhala aphinde akuthengele nokudla. Cabanga. Wena uzokhokha ngani? There's always a sacrifice there. Uzokhokha ngani? Wathi uzokhokha ngani? Okay, mayisachaza indaba ukuthi mina nawe ngiyamchaza. Asethi-ke uzocela ukuthi mina naye sizane ngokuthi mhlampe sivashelane ekamerweni izinto ezikanjalo. Akusho ukuthi ikhehla le? Ya yena mdala. And then kwenzakalani kuwena esasho kanjani? Futhi beqinisile wabuya umcabango wami ukuthi beqinisile lo gelwe ngimficela ukuthi hawu lo mkhulu lo ukanje. So wena waphendula wathini ke sakutshela lawo magama? Ngamtshela ukuthi mina bengakulindele ukuthi ungakhuluma izinto ezikanje because ngiyakubona ukuthi umdala amsho unayo umkakho ukuthi uzodlala amantombazane angenayo la maningi futhi asengenile
Kodwa futhi kubuya ngathi kade wayiqala lento yakho. Mhlawumbe mangake lokhuza ejardini. Mhlawumbe 12. Oh, 12. So wonke lo 12 awukhokhi. Ngibuka kanjalo nami ngisho ngomcabango wami angakhiphi ngamazwi ami ukuthi okusho ukuthi into ajwayele ukuyenza vele lo muntu ofikayo umfikisa umwelkhama kahle ekuhambeni kwesikhathi hawu usefuna ukulala naye njalo useyayibika kanjani. So wena usuqashe isikhathi kangakanani? Mina sengihlalile 2 years. 2 years. Okay. Shuthi besangibuka nje ukuthi imalini irent? Imali yakhona 1.5. 1.5. Yes. So manje ke ngoba eseyibikile amaganyana akhe wena impendulo yakhe yathini? Angimphendulanga ngokuthi ngiyamvumela, angivumelananga naye. Ngoba lento ayenza ngiyayibona ukuthi i-wrong. Thokuthi umkakhe umlindile ekhaya. Mhlawumbe ulindile imali yena azi ukuthi umnyalo onhlonipho uthi imdala. Umkakhe ulindile imali yena la uzokwenza nje izibukwayo. Manje angivumelananga naye. Angivumelananga. So manje ke ngoba uthi ke uze ka Black Life ufuna umfonela ufuna ukuthini kahle kahle kuyena? Ngifuna umfonela ukuthi yabo lento ayenzayo ayingiphethe neze kahle ngoba nami athiwa izwa umzali ubaba wami eza kuma wami ngeze ngithande ngoba ngize la ka Black Life ngifuna ukufonela umkakhe. Ufuna ukumtshela nomkakhe? Ngifuna ukumtshela nomkakhe. But ke okay kodwa ngiqala kuye kuqala ukuthi ukuthi uzothini uzoyiyeka lento engifuna ukuyisho. Okay. So mayethi ke ucela uvala umlomo kodwa uzodlala mahala uzothini? Ngeke ngivale umlomo. Ngeke uvale? Ngeke ngivale. So usu-ready une-expose? Ngi-ready. Kanti baningi abantu aselaleni nabo la. And ufeel ukuthi abantu ke namhlanje abasuke beyidinga ukuthi ke na usizo ngoba besuke bengenayo imali yerent ne? Banganjalo. So mase bona yini ithuba lokuthi ayidalele. Okay ngwavela abanamali ngeze bekhokhe angenze nje. Yo. Simthinta uMaStandi siza ukuthi yena uzothini ngalolu daba. Usu-ready ukukhuluma naye lo baba? Yebo ngi-ready. Sawubona baba unjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ukhuluma noLungstar ka Black Life TV. Kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, ngikwazi ukukhuluma. Okay, siyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli nomunye wabaqashi bakho. Uthi usacela ukukhuluma nawe. Yebo, ngikhokhile kakhulu. Ngicela umlaleli. Ibambe njengoba ngibambile. Sawubona Stan. Yebo, njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma nontombazane wase room number 7. Okay, ngiyabona. Room number 7. Yebo, again. Okay, sengiyabona la number 7. Manje baStandi ngizela ka Black Life. Izinto zenzayo lapha ayingeke sezingaphezulu kwamandla ami. Njenganje. Ngiyazi ukuthi unomkakho ekhaya unezingane ekhaya. Manje izinto zenza lapha azimfanele umuntu onganga ukuthi ngazenza. Yebo. Manje benginesifiso sokuthi anganoma ngazi ukutshena umkakho lezinto zenza ukuthi wena umuntu mawusumbona ukuthi akanalutho or umuntu ofikayo ufika umwelcome kahle kube nje uMaStandi right ekuhambeni kwesikhathi awusamkhokhisa irent usubona umuntu nje ongalala naye. Yeah, khona kunjalo angithi savumelana ukuthi mina nawe ngeke uzwazi ukurenta ngeke uzwazi ukhipha irent ngoba imali awunayo. Savumelana ukuthi mina nawe uzokhokha. Yeah. Yikuphi sekushintshile njengamanje? Mina angivumelelanga nawe baba. Angivumelelanga nawe. Ngabe ukuthi lento ongenzisa yona ngeke ngikwazi mina ukuyenza ngoba ngeke ngithande nami kuthiwa owami baba mhlawumbe unemqasho uwenza ingane zabantu kanje ngazi kahle ukuthi usho umama ekhaya. Ukhombisa khona wavuma phela ngoba wathi ngeke uzokutshela umuntu. Waba ukwazi besobabili. Uthi nalokho wathi uzomtshela simoboti wakwami. Kodwa ngathi sekuyisikhathi ukuthi manje kumele ekwazi umakoti wakho. Ungamanisa kanjani ekubeni wathi uzomtshela? Yena njengamanje lapha ahlezi khona wazi ukuthi okay ubaba lapha khona uyasebenza imali uyasifakela kanti anginjalo wena uyazi ukuthi ngapha
Ingane zabantu awuyikhokhisi, ulala nazo nje, uyayinyukubeza nje ngokocansi. Mina Manje ngibona manje ngalala nawe kuphela angibazi abanye ngazi wena kuphela. Walala naye? Ungabe khona umuntu? Akaze ngilale naye, ngayiphika inkulumo yakho mina. Ngicela ukukhuluma naye. Okay. Unjani baba? Unjani baba? Okay. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Bulungisa la. Ngizwa la uthi-ke na walala naye usisi. Ekubeni ethe yena akalalanga nawe. Walala nawe? Ungalala naye? Walala naye? Yeah. Okay, because ufike lana wathi-ke na ucela ukufona ngenxa yokuthi wena ulokhu ufuna ukulala naye. Manje uyaphika ukuthi wena walala naye. So ngibe ngisacela iqiniso ukuthi walala yini naye. Hayi mina ngalala naye phela nje. Walala naye. Yeah. So awusamkhokhisi irent. Angisamkhokhisi irent ngathi nje ngoba sivumelene angabe khona ikhokhi irent. Sisi Ayikhokhi na kuyikhokhi. Sisi ubusholani ukuthi-ke na awulalanga naye? Ngiyaxolisa singalala naye kanye kwaba ngokuthi yena ufuna siqhubeke manje mina angisathandi ukuthi ngiqhubeke nale mpilo afuna ngiphilisa yona. Because angizelanga yona la. Bathi baba ngixakwa ukuthi-ke na ngizwa kuthiwa if iy'ngane lezi zamantombazane ey'qashile kuwena uma ukuthi iphelelwe imali abakwazi ukukhokha wena ubona ukuthi-ke na ngcono ulale nabo. Indlela e-right yini leyo nto ukuyiqhuba kanjalo? Khona ayakhona kusizindlela e-right uma kungabe kunjalo ngokuthi umuntu uma ngabe efika nje ekhaya sibala kanayo engikwazi ukwenza lokho ngendlela okhala ngayo ngizwele. Bathi ukumzwela kwakho ukumphosa embhedeni? Yebo ngizanzela. Uyavuma? Ngiyavuma phela ngoba sengibanjiwe. Yo, umndeni wakho ungafila kanjani ungasuzwe le ndaba? Khona bengazophela ngizokubheka lesigaba lesi bengazi ukuthi nje kuyimpilo yami naye. Manje sengiyethuka nje uma ngabe bese zofika kwaphela. So manje ngicela ukubuza uthe usisi-ke nabaqashi abanga-12 I think bangakulo 12 osulale nabo? Hayi kulapho uthethe uyaphosesa ikakhulukazi bangemuva mhlawumbe bawu-5 bangaphosesa. Bawu-5 abantu osulale nabo? Yebo. Nabo babeshoda ngemali yerent wena wabona ukuthi lala nabo? Yebo kunjalo. Ngisacela wenze kangcono bandla, ngcono umuntu-ke na umkhomba indlela ekhaya uma ukuthi akanayo imali yabo Yebo. nokuthi ulale naye. Yebo. Engingajabula nje ukuthi usami ngicela ukuthi bengangibophile. Usuke uvumelene nabo? Ngivumelene nabo. Phela lokho-ke akuyona i-rape phela shuthi leyo uma ivumile umuntu angithi. Yebo. Kodwa-ke phela nawe musuke usebenzisa amandla phezu komuntu. Hayi ngikhobe wefona kakhulu phela khona. Ngiyengengiyeza nje ngizoxoxana kuyo usizo. Nangu ngicela uxolise kuyena. Yebo. Yebo sisi, ayi ngiyakuzwa kodwa ubheka backlight so bengicela kakhulu ukuxolisa ngesenzo sengaseza kuwena ngadlala ngomzimba wakho bengazi ukuthi uqinisile ngesigaba sokuthi ugcine ukufika backlight. So ngiyaxolisa kakhulu. Anginankinga but kodwa sithembe ukuthi kuyagcina ngami akusophinde futhi kuphindele komunye umuntu. Okay, ngiyabonga kakhulu sisi wami. Kuyagcina futhi kumele uxolise nakulaba owabanikubiza ungaxolisi kimi ngedwa. Ngizozama khona ukuthi ngigcine ngibabone ngigcine ngixolisile khona. Anginankinga. Okay. Sisi wayo uqamba amanga wathi-ke nawo kazulale naye. Inyethwa kwalala naye. Bucanga ukuthi ngiyazi alikhiphe iqiniso. Mhlawumbe uzobaleka nakho akabaleki. Okay, so manje-ke walala naye kanye ngithi? Ngalala naye kanye. And then nangoke sengicela okwesibili manje nakho usuza la? Hayi ngeke. Singaphezulu amandla ami Okay. ngekwazi. So manje uzizwa kanjani ngoba usuyikhulumile le ndaba? Angijabulanga ngaleyo ndlela. Mhlawumbe usazokwenza ngimazi. Mhlawumbe usazoqhubeka angazi. Awazi. Kodwa ngoba sengikhiphile bengingudla mhlawumbe kimi ngeke seza kimi ngoba sengikwazile ukuthi ngiyokhuluma nabanye abantu into akayenza kimi. Mhlawumbe ugcinile kimi ngingazi-ke kwabanye. Because ngiyamuzwa ukuthi kulo 12 leyona uselale nabawu-5 yena.
So leyo number i-right noma mhlawumbe usaqamba amanga. Uqamba amanga-ke lapho because uma singasihlanganise sonke bengakhuluma nomunye akhulume okwakhe. Akhulume okwakhe. Yebo. Manje usazoqhubeka uhlale la uhleli khona? Cha. Ngeke usahamba, uyahamba. Ngizohamba. Utholile indawo? Yebo. Okay, siyabonga kakhulu. Yo, yazi yanzima ukuthi-ke na omastende uma bebona ukuthi-ke na umuntu akanayo imali yerenti, ubona ukuthi-ke na hayi angimphose embhedeni ngoba phela akakwazi ukukhokha, shuthi akakhokhe ngenye indlela. Akufanele siyenze lento, ngcono umuntu umkhombe ekhaya kunokuthi umnukubeze ngendlela engaqondile ngoba bagcine sebevumile ngenxa yokuthi-ke nakanayo imali edinga indawo yokuhlala. So Black Life TV na-ke we are totally against that ukuthi-ke na musumcindezela umuntu ephansi. Siyabonga kakhulu-ke so Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.